Liyayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu uBhombela isitima samampondo baba mkhulu omkhulu omkhulu phakathi amen. Uphansi phezulu phela umfoka Mike sesedlobe kakhulu manje phela usindisa abantu udume lonke manje izwe. Kuthiwa uma ekuthandazela kunezihlabelelo zakhe azihlabelelayo ezivele zikwenze ukuthi uphume onke amadimoni nawo konke ukufa lokhu. Ukufa phela lokhu kwakubangwa yibo abathakathi abasebezenzela kuleza nsuku sezimishini. Phela wangasekho nkosi ezolokhu ibashushisa ngoba inkosi phela kwakuyiyona inkosi yenkantolo equlisa abantu amacala bekhiphe izinhlawulo bejeze abanye bedingiswe. Manje akasekho umuntu odingiswayo ngenxa yokuthi abelungu abayazi yonke lento yokuthakatha, kanti nabo futhi abelungu babamba elikhulu iqhaza ukufakela abantu izifo ukuze bethi ukuphunguka mbijana. Vele phela nababelungu basayiyo ingxenye yabathakathi. Nangayo phela i-Anglo-Boer War bakwenza lokho abelungu lapha yana ematendeni lapha base befuye khona izingane zamabhunu ababezithumbile ngomyalelo wakhe uLord Kitchener, okuyena owayenesihluku esikhulu owayelandiwe phela esuka phesheya kwezilwandle uzoxazulula lempi yamangisi namabhunu, owayesefafaze ukufa okuningi owaqeda izingane eziningi zamabhunu. Kanye nabo abantu bawathola lawo machaphazelo laba babelekelela amabhunu ababethunjelwe kuzo leza nkambi ematendeni. uShembe umsebenzi wakhe wawusunzima kakhulu ukuthi alaphe laba bantu abaguliswe kuye umlungu kanye nabantu abaguliswe ngabathakathi. Abanye babezigulela nje ngakho phela ukuthi bamukele kona lokhu kudla kwabelungu abangakwazi nokuthi kwakuthakwe kanjani okufika sekusemathinini. Abanye ukufa babekuthola kuzo izibhedlela zabo phela labelungu lapho khona babefike bejove khona, njengoba wayebagqugquzela kakhulu abantu abangamakholwa asephakameni ukuthi bengajovi futhi bangawadli amaphilisi abelungu, ebagqugquzela ukuthi abatshale badle ukudla okusuka emasimini abo. Wabayekisa futhi nakho ukusebenzisa yona imithi yesintu lena ngenxa yako ukuthi le mithi phela babeyixuba beyithola kuye umthakathi lona oseyifake namaselesele agayiwe phakathi nofezela namafutha ezinyoka nezilwane ezinamandla akushise umthakathi konke lokho akwenze kube impuphu besethi nansi insizi khotha mntaka baba. Othi ungayikhotha uphenduka esilwane somhlolo ugxaza amathe ukuthi bulala umuntu manje. Wabe sebayekisa zonke lezi zinto wathi abathembele uNkulunkulu bese bedla ukudla abayalelwe uNkulunkulu kuba bekudle. Wabayekisa nenyama zengulube ezazifike nabo phela abelungu basezimishini. Phela kulo lelizwe laKwaZulu yayingadliwa lenyama futhi sasingekho lesi silwane. Phela ingulube lena kuthiwa umsebenzi wayo kulawa amanye amazwe akhona e-Europe yiko phela ukuqoqa izidumbu zabantu izidle ngoba phela ekwazi ukucabanga ngisho ithambo lomuntu. Yayisetshenziswa kakhulu lapho kusuke kunezimpi khona, abantu befele emahlathini bese kuthathwa zona izingulube zidedelwe ukuze zihambe ziqoqa zonke lezi zidumbu zizidle. Kodwa akekho wayazi ukuthi zonke lezi zinto uShembe wayizazi kanjani, njengoba ethi abantu abangasidli lesi silwane ngoba uNkulunkulu akathandi ukuthi badle lesi silwane asingcolile. Abanye babengasazi ukuthi fanele bembize bethini, bethi noma udokotela noma umfundisi noma umprofeti. Bathi besadidwe lo kwafika intombazana ewumzukulu wenkosi yamaqadi eyayisuka khona eMzinyathi. Lo kwakungumqhawe Ngcobo eyayiphethwe isifuba inyanga nodokotela sebehlulekile. Wayithandazela le ntombazana yaphalaza igazi elalingagcwala indishi. Wabe esethi uShembe abafana balithathe behambe nalo beyokhombisa abantu bakubo abakhala kakhulu bebona leli gazi eliningi kangaka bengasazi noma isaphila yini intombazana. Yahlala ekuphakameni yagcina isindile. Bafika bakubo bezobonga bebabaza amandla kaNkulunkulu.
baletha nabanye abantu abagulayo, nabo bathandazelwa basinda. Kwafika nenye intombazane eyayihayiza iziquleka. Leyo wayilapha ngokuthi avela iphuzise amanzi kathathu yabe isiyasinda. Kwaphinde kwangena enye eyayopha kungapheli. Noma isendaweni yayo yayilokhu eyopha, le ntombazana yakhetha ukuthi ivele izoziginqa phambi kwakhe uShembe ukuze akwazi ukuyisiza kulokhu kugula kwayo. Naye wayilapha kalula, wavele wathatha itshe walifaka emlilweni. Maqede walikhipha waligoqa ngendwangu, wabe seyalithandazela. Waselibeka phezu kwayo lengane yasinda ngaso leso sikhathi. Sasezidume kakhulu izindaba zalo muntu osindisa ngizwi. Waze wahamba waya kwenye indawo yasobubaneni, lapha ahlangana khona namantombazana amabili. Wabuza ukuthi asontaphi. Athi engakaphenduli wathi, ngiyabona ukuthi nisonta eWeseli. Wabe sebuza ukuthi niyaphila kodwa aniguli ndawo. Abe sesho lamantombazana ukuthi sinenkinga baba, siyagula. Wabe esewamema ukuba abuye eze kuye kusasa kuyo le ndawo. Phela uShembe akawaphoqanga, wayawabuza ukuthi ayafuna yini ukuphila, nawo abe sethi ayafuna. Athi angafika ngakusasa lamantombazana afica sekugcwele kakhulu, abantu sebebaningi. Phela abantu babebizana uma sekufike yena umfokamayekisi. Abaningi babezibuza ukuthi abantu abaningi kangaka uzobathandazela kanjani. Wavele wabafaka bonke endlini, wabe sephakamisa izandla zakhe wathi, nonke izifo enibulala abantu bakababa usezulwini ngiyanibulala. Zaphuma zonke izifo ezazihlupha abantu. Abanye babehlanza amadliso. Ngakusasa ekuseni waphinde wabamema futhi abantu ukuthi uzobe eyobhabhadisa. Wabe esetshela lawa amantombazana amancane amabili, kwakukhona lena phela yayindadlana, wayitshela ukuthi ingasali lolu hlelo lokubhabhadiswa ngoba izomukeliswa umoya kaNkulunkulu. Bamangala bonke abantu ababekhona lapho endlini. Nangempela wababhabhadisa bonke abantu emfuleni, kanti zizokwenzeka izimanga lezi kade zisho. Wehla ngempela umoya kaNkulunkulu, wehlela kule ntombazana. Yabonakala isiguquza phansi. Abantu bafuna ukuyisiza, befuna ukuyibamba. Wathi uShembe abayiyeke kanjalo, bengayithinti ngezandla zabo. Kwaze kwaphela okwakuyibambile, yavuka yangena emanzini yabhabhadiswa. uShembe wenza zonke lezi manga azenza, ukhona amehlo ambukayo amgadile. Njengoba ethandazela laba bantu, abanye phela baphuma khona ezimishini bazofuna ukuphila lapha kuShembe. Izimpimpi sezibikile kuba befundisi ukuthi njengoba abantu bengekho esontweni balandela le ndoda eluthanayo enomhungulo wokudonsa abantu ibadide ingqondo. Phela abantu ababegula kakhulu base bekhathele yile nsumansumane yalo mfundisi obathandazela bangasindi. Abantu phela abaningi base beshonile ababesonta kuwo lamabandla ngenxa yazo lezi zifo ezazifakwe yiwo abelungu. Kodwa umfundisi wayebaduduza abantu ngokuthi babusisiwe abafela enkosini bayobona umbuso wezulu. Ilapho-ke ababona khona abantu ukuthi njengoba nathi sigula sizolandela nathi lapha, silibele yilamagama akhulunywa umfundisi. Abuye athi njengoba begula nje kuyintando kaNkulunkulu. Abanye babethola wona phela umkomelo ukuthi uma sebefile bazongcwatshwa khona lapha ebandleni, bayohlala nabangcwele bakaNkulunkulu, behlale ezinyaweni zikaJesu njengaye uMaria. Baphura ukutshela abantu, babaleka, babona ukuthi ayikho lento, njengoba nawo amantombazana amabili akade esonta khona eWeseli engesabuyelanga khona, aselandela yena phela uShembe. Omunye wabo kwakuwuye uGethi Mbambo, owagcina engasabuyelanga ebandleni lawo amaWeseli, eselandela yena uShembe. Abazali babo labantwana bathukuthela bathelwa ngamanzi, bebona kona ukuthi bazonqunywa phela ebandleni uma ingane zabo sezilandela lo muntu onomkhumulo. Yaguqa lapho ikumkhelela mzulu amafutha umkhovu 20 omnesuka phakathi. Amen.